Mlalelo wami, namhlanje ngikuphathele isitori sasisi owayehlukunyezwa uthi-ke akabagxeka abantu abahleli emjolweni behlukunyezwa noma-ke behleli emjolweni bengaphathekile kahle, beshawa benziwa yonke into. Ngiyakubingelela kuphi nakuphi lapho khona lo mbuzo njengamanje. Ukubingelela yini Martin Wacos, into emzimqamela amehlo akho abanye baqamela imali ethi wazi. Ngana wethu, ngabe usuku lakho lokuqala ulangicothi wenze nje okulungile, upresse i-subscribe button, ushare, uphinde ucomment, wenze sure ukuthi uyalike khona uzothola i-special notification. Cela ukuthi umntwana wasekhaya wenze sure ukuthi emva kwale video uyakhomenta, ngoba le video kuyiphosta wami ukuthi ngizwe umbono wenu ngokuhlukahlukana kwayo, ukuthi ngempela ukhona yini okwabhekana nale nkinga. Uma ukwabhekana nayo uphume kanjani, noma kungenzeka usaphakathi yini engakwenza ukuthi uphume, abanye bekunikeza ama-advice, noma-ke uyafisa ukuthi ngempela uthole umuntu oseduze kuyena obhekana nale nkinga, noma umuntu wakini noma umuntu wakuphi oyenzakalele lezi zinto lezi, usitshele ukuthi ngempela kuphileka kanjani ngaphansi kwalesi simo. Usisi uyachaza ubudlelwano benabo ukuthi ubengeve ehlukunyezwa, ubengeve ephila kanzima, ubengeve zonke izinto bezinzima, kodwa-ke ubengakaze aphume kuleyo relationship until kushaya isikhathi la khona-ke ephuma ebona ukuthi no man, bengingekho laphana endaweni e-right njengoba-ke esekule relationship akuyona. Ngaphandle komusho isikhathi sakho asihlale kuyona-ke ivideo ka-6, lalele uyilalelisise, wenze sure ukuthi uyalike, emva kwale video uyakhomenta, wenze sure ukuthi uyasubscribe mntwana sekhaya la ivideo ithawazele. Sanibonani guys, ninjani? Lento engizoyikhuluma namhlanje akuve kuwukuthi mhlampe ngifuna ukudatshukelwa noma cha. Sengi-right nje seyadlula, but nginokuphatheka kabi mangizwa umuntu wesifazane ekhuluma ethi mebona omunye umuntu ehleli nendoda emhlukumezayo acabanga ukuthi we guys, ayikho indoda emanipulative njengendoda ehlukumezanayo. Umuntu ohlukumezanayo ukwenza u-understand ukuthi uyena yedwa okuthandayo. And the only reason why enza lezi zinto azenza kuwe ingoba ufuna ube yilento le ayifunayo. Unendlela yokukhuluma nawe, angakushaya manje akugone futhi akutshela ukuthi baby ukube nawe uthulile, ukube nawe akwenzanga ukuthi ngaba sifika ngala sekhona. And umuntu ohlukumezanayo unenyembezi eseduzane. Unenyembezi eseduzane akhale to a point yokuthi nawe ubone ukuthi no, ubengeke azayenze lento le. Hayi ukuthi ngoba usuke umthanda kakhulu ngoba usangene. Mina ngahlala nje eside isikhathi kwe-relationship engangishawa kuyo. Ngikhumbula kahle ukuthi khona unyaka la ngaze ngagwazwa khona. Nami manje ngibuza ukuthi ngangihlaliswe yini angazi. Ngeke ngize ngimtshele futhi. Ngihambe ngemsebenzini, ngibuye endlini ngingaqoqiwe, kungekho right, ngiqoqe ngishanele ngithi ngiyapheka athi wena ubudla amaplate emsebenzini, mina uyabuza ungiphekela inyongo. Angikaze ngiyipheke inyongo, mina ngafundisa ukupheka ekhaya. Mengabingelelwa umuntu edrobheni, mengangavuma kusho ukuthi ngimziba ngoba siyazana. Mangivumile ngizoshawela khona lokho ukuthi ngiyamazi, indaba bengade ngivumelani ngihamba naye, ngihambe ngivuma wonke amadoda ami. Mina ngangiyaye ngithola i-screenshot sami nezingane zami. Nendoda engayazi kuthiwa nje ngivumile yathi yangazi yona izingane zayo le. Ngitshelwe umuntu ofana ngqo nezingane zakhe ukuthi hambisa izingane kubaba wazo. Uyazi ukuthi izinto umuntu ayezisho kumina, izinto ayezenza kumina, umuntu akushaye wophe ajika akulale futhi. Akulale nje ubone ukuthi lo muntu akanendaba nami ngoba kube kuthiwa uya-understand i-pain engibhekene nayo, ubuhlungu engibuzwayo, lo blue eye lo la. Cha, mengabe ekhiphe nje lento afuna ukuyikhipha yena, u-right. Indlela engangigqoka ngayo, noma ngathiwa kuyahanjwa emsebenzini, siyahamba siyayikhipha siya-out. Ngikhumbula kahle ngizothi ngimtshela ukuthi ayazi emsebenzini sidecide ukuhamba, yazi yena lento abantu besimama ukuthi sihambeni. Mhlampe siya kwi-baby shower noma nje ibhede yomuntu, sigqoke umfaniswano ke, masigqoke green sigqoke green, masigqoke white sigqoke white. Angabi nankinga. Bese mangiphuma endlini kodwa uzolisha igama elizongenza ukuthi mase ngifika phakathi kwalaba abantu ngizizwe ngazokuthi cha ngiphelele. Engathi angigqokile kahle njengabanye. Engathi ngisicathulo, ngathi mangisigqokile nginey'nyawo ey'nkulu vele isithende sami sisukuphuma ngaphandle kancane. Ngangimuhle ngalela la ngizizwe usayica namhlanje ngiyababa kwathi kahle wena ney'thendele ngaphandle. Imagine ngiyaphuma ngaleso sikhathi ngisayohlangana nabantu, sengizoyiphila kanjani phakathi kwalabo bantu labo. Bathi ngahlala ngoba nganginale hope yokuthi and nganginesifiso kusukela ekunganeni bami ukuthi umuntu othathe ubukhosazane bami waphinde wangizalisa iy'ngane, ngiyafisa ukuthi ngishade naye ngoba ngizama ukugwema lento yokuzala iy'ngane zey'bongo ey'hlukene. And nganga-understand ngaleso sikhathi ukuthi abazali bethu kwakwenze njani umuntu asuke la aye la, asuke la aye la. Nganginalento yokuthi no man, mina ngifuna ukuthi ezami iy'ngane zibize isibongo esisodwa, ngifuna ukuthi iy'ngane zikhuliswe ubaba wazo. Until ngibone ukuthi no, kwa iy'ngane zami ngiyazihlukumeza ngalento engiyenzayo.
ngelinye ilanga plaka amanzi lashiketele, ngilokhu ngili-ona lashiketele. Loya mntwana wayenedlozi, ngoba ngithe la sengithi ngiyagoba khona ngithi ngifuna ukulithatha, wavele walikhahlela amanzi angithela la ey'nyaweni la nje emlenzeni. Ngikhumbula ngelinye ilanga la ngase ngikhathele khona ngizwe ukuthi ngihlangana nabangani bakhe, sibuya naye sibuya kwi-groove. Masihlangana nabangani bakhe, bathi abangani bakhe, hawu sho uhamba kanjani, ababingelelani. Mase ngime eceleni, njengoba ngime eceleni ngimiswe isimo sokuthi abangani bakhe vele yini-ke mina sengizoyikhuluma vele ngoba bazokhuluma into zama-out. Uthe nje eqeda ukukhuluma nabo kuphela ngisho iminithi bengakusitheli, wangidudula ngelo ngincegela, ngawusakazeka phansi kukhonkrithi, ngavuvukala same time. Mangivuvukala ngiyakhala, abangani bakhe bathi bayasondela bayakhuluma naye, athi hey Futhuseka, ingoba vele nilala naye, ingoba vele niyazi ukuthi hayi bo kwashuba nje ngalelo langa ngagijima ngathi ngiyiphusa olwandle. Yabona-ke ilanga lakho uma lingakufiki ngisho amanzi ayakuphusha, ngoba ngase ngiyitshelile ukuthi no Nkulunkulu, this is enough, ngikhathele. Angidudula amanzi azongikhiphela ngaphandle. Mangiphuma ngaphandle wangihudula, wavula amanzi ashisayo ebhavini, wangifaka phakathi ukuthi angiphole. But ngeke ngize ngintshele guys ukuthi ngangihlaleleni, angifuni nje ukuniqambela amanga, ngoba ngangibuye ngixoshwe kwayikhona lapho. Ngiyakhumbula khona unyaka uMaStenda ayehlulwe ukukhokha kulona eflethini, ngaze ngadecide ukuthi ngikhiphe ama-savings ami, because I had to believe ukuthi mayiphuma lo maStenda vele mina anginawo umsebenzi o-right engiwusebenza, angisasebenza e-restaurant. So mayiphuma lo maStenda obviously oni izobe ifuna i-tenant eyisepho elizosayina ilisi, ngizoyithatha ngiyibhale ngaphansi kwegama lami, ngifake abantu besifazane barente leyo mali leyo encane, ngikwazi ukuthi ngondle iy'ngane zami, ngenza into iy'dingo zami nasekhaya. Awu kwaba ukugoduka nje ngabuye iflethi selibhalwe ngayo. There were signs guys, izinto ey'ningi ngangibona ukuthi angithandwa la, but angeke ngize nginitshele namanje ukuthi ngihlaleleni. Lo muntu angenza ukuthi ngi-understand ukuthi angikho enough. Mina ngangima nabantu abahle, kodwa nje ngiyibone ngazi ukuthi hayi mina ngikho muhle, mina ngiphelele. Mina benginakho ukuyinyeza, ngiqale manje nje ukubona ukuthi hayi ubulalela kele uyi-ghost, muhle kabwena. Anginakho ukuyinyeza, ngithi noma ngihleli phakathi kwabantu ngibe nalento yokuthi no, ngoba wayekufakela ikhanda lami, ekufakela ikhanda lami, lithi ngiyabuya endlini kade ngihambile, ngeke kukliniswe kwami bandla emjulweni, mina ngiyaklina mina. Yabo nje lento ukuthi ngizofika ngilale ngivuke ngihambe angizwisisi kahle, ngiyaklina mina. And futhi uma ngabe kumele ngiwashe ngiyawasha, ngizohamba ngiwashile ibhedini ngiklini, ngi-off, ufanele ngiyobona iy'ngane, ngiyobuya umbhede ugcwele ama-spams. Ngithi ngiyabuza isho impama, hawu ngithatha ifoni, okay ngithatha ifoni yakhe ngiyiseshe, ngiyokhala ngilala ebusuku. Ngithi bandla ngiyazama nami ukuzenza umuntu wenyani, benzelani lento oyenzayo, ngishithelelani, ungcono ngani usibani bani, isho impama. Futhi engingasho impama yodwa, kusho nenqindi. Lo muntu engilandele engisitoka afike nasemsebenzini, mefike nje sikhulumela mhlawumbe ngama-client, uma sikhuluma nama-client, alalele leyo conversation, abone ukuthi ayikho into ekhulunywayo ngaye, noma ayikho into ekhulunywayo avela ngibangisoba ngalokho-ke manje. Bengihleli ngami, nihlangene ngami. Uyazi ukuthi we guys, ngizwe omunye umuntu wesifazane ethi khona elinye iclient engangililuka lathiwa kushaya kancane baba wengane yakho. Yena wayecabanga ukuthi wenza ihlaya, but leyo nto uyangithinta ukuthi no, noma sekuthiwa uyenza ihlaya into ayihlekisi leyo nto leyo. Omunye umuntu wesifazane umuzwe ethi nje baze banishaya nje nibadlisile. Aningitshele njengoba sengineminyaka ngasebenza esaluni, ngihlulwa insunje ya 10 rand. Mina ngike ngigowe empilweni yami to a point ukuthi ngiyafisa ukuthi ngiye kumuntu obonayo angichazele ukuthi kwenzakalani. But ngendlela engisithenje ngayo ngiyaye ngicabanga ukuthi hayi ngiyohlangana, uma ngabe uNkulunkulu efisa ukuthi ngazi ukuthi kwenzakalani, uyofika kimi ngesibonakaliso angitshela ukuthi lalela u1 no 2 kufanele uyilungisa lapha. Noma ngiyohlangana nayo umthandazi loyo ngichazela nje ngempilo yami angitshela silungisa lapha nalapha. Imali yokudlisa indoda enani indoda, ngoba phela mina umuntu engithanda naye wayengasebenzi. Mina wayesebenza, angithenga ukudla, ngirente, ngoba I had i-belief yokuthi angeke ngize ngimshiye umuntu wami ngoba nakho akasasebenzi. Sizokhula ndawonye, sizoyikhulisa iy'ngane zethu, sizoba right, usazothola umsebenzi, futhi yena-ke wayefundile, wayengafani nami. Kwakukuningi nje ngangibhekana nakho, kwakukuningi, and ngangingenayo umuntu engangizokhala kuyena because ngangiphoxile, mina ngaphoxa mina ngazalela umuntu wangaphandle. Nakhona akekho umuntu wafika nje wazosho ukuthi siyazi ukuthi intombazane la ekhaya siyonile kanjani kanjani.
ngaphoxa nje sesontweni semphakathini ngaphoxa ngoba wonke umuntu wayethembele kimi. So kwakungekho lula ukuthi ngithole umuntu engizokhala kuyena ngimtshela isimo engangibhekene naso, ngangifela ngaphakathi. And ukufela kwami ngaphakathi kona okwakungibulala ngoba lo muntu wayengenza ngi-understand ukuthi lalela, ngikhona mina. Ngiyaxolisa ngayo yonke into esengiyenzele kuwena, sengizokwenza izinto ngendlela e-right. Kodwa nje ngangimbona ukuthi lo muntu wayengayimisele ngami ngoba noma sikhuluma indaba yomshado nje ngithi hawu mfethu, osebenze phela ubeke noma 8,000 ngenyanga noma 2,000 ngenyanga, hambe uyovela ekhaya vele alale ensini. Vele afe ensini ubone ukuthi yabona into angeyazi ayenze leyo. Khumbula kahle kushoniwe kubo. Nakhona awazi ukuthi ngangiyaphi nje. Ngafonelwa nongifonela kuthiwa ngilethe ingane. Ngaze ngagcina sengibona ukuthi no yazi ukuthi sengizozoba ngathi ngumuntu omuva bese ngihambisa ingane. Uma ngifika lapho uyangiphuthaza ngithi mina mfethu ngathi ushonelwe. Yazi mina lesikhathi ngabe ngiyakhala ngoba ngangihleli endlini engaphandle. Ngangevele ngihlale khona kushoniwe angiyena futhi wakhona. Ngabe ngiyakhala ngiyagowa wena usacabanga ngicansa. Wangishaza ngikhumbula ama-dread, ngikhumbula sanginama-dread ngaleso sikhathi. Mase kuba khona umuntu wesifazane ozokutshela ukuthi aka-understand ukuthi uhlaleleni. Nawe sokungazazi ukuthi uhlaleleni. Usuke ungazi ukuthi kwenzakalani ngawe. Yini engihlaliselani? Usuke ungazi. Lokho kwangempela futhi.